Ngiyayithoba bazalwane, ngiyabingelela egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu. Silale kahle bazalwane. Ngempela. Nale ifene zisipha uzisifunila zisitholi. Uthiwa ngegama likaJesu. Inceku zenkosi lana ma kukhona ukuhlaselayo udonsa inceku zenkosi. Zibiza igama likaJesu ithandaza. Ngeke ngezwe khona okhwehlelayo etendeni la ebusuku. Usephilile. Siyafulekisa lo mkhuhlane egama likaJesu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyabonga inkosi yethu. Right. Ngendlela engijwayele ukusebenza ngayo kubalula kakhulu masifunda siphethe sonke. Sibe ingxenye sonke. Kubalula kakhulu uma uzobuza umbuzo, kubalula kakhulu uma uzosho ukuthi ake sithinte le topic bese sihloliza ndawonye. Bese umoya ngcwele sihola ukuthi silambule egameni likaJesu. Bengifisa kanjalo bazalwane. Ngoba sishunyezwe kakhulu masubuza bazalwane. Sahamba into esingayiqondi. Manje siyafisa ukuthi sibe nolwazi, sibe nokuqonda egameni likaJesu. Ikhona itopic ebekekile ukuthi singaqala ngayo. Ngiyazi apha egroupini khona izinto engaphendulwana ngathiwa. Kodwa ke ngeke siqede konke ngoba kuningi. Kufanele sicela inkosi siprioritize khona izinto eziyinsika. Uthi masuyitholile impela nje usathane ngezani. Ngekunyakaza. Bese bakhona izinto ozothi uma uyitholile, makufika isikhathi esinzima. Ayisebenzi zona. So umoya ngcwele akasiholeke bazalwane egameni likaJesu. Mhlambe ngoba insuku besazobonana bona. Bathi abahlala ekhaya labafundi siyazama ukugeqa amagula ekhaya labafundi. But ke manje nje sisazobonana egameni likaJesu. Yes. Now uyezwa nje umoya wakhe athi ayilokho. Bakuthiwa kufika impilo enayo ngengikwazi ukuma kahle. So ke uma mnombulela uphakamisile egameni likaJesu ake sizwe ukuthi uNkulunkulu. Amen. Bazalwane ngiyabonga ukuthi ingabe usayikhuluma lokho bengiphamisela nje ukuthi bazalwane singayenzi lo mhlangano ube ubuza nje izinto ezingakho kahle anothi hayi kahle angasiso ezokusisiza bazalwane ngoba kahle sizele ukuzo ama kulezi
sibhekana la singabe sekusathana bese udida umqondo wethu yabona sesihlala entweni ezingezisiza uma ngathi ngiyehlala entaba ngidibane nempi ngibaleke yayibona ngibaleke kanti phela ngidibene ukuthatha ukuhloma yabona ngifuna ukusho njalo nje ukhuluma ngendaba yasegrophini ngiyacela ukuthi sibuye kuko nje ngoba kunabazalwane la abagcina egrophini ukubuza umbuzo ngifuna-ke bazalwane ngoba waphendula ngegrophini ngathi bazalwane lo mbuzo lo ngicela siwuphendule sisekhaya labafundi ngangenzelani ke bazalwane ukuthi ngithi masiwuphenduleni sisekhaya sindawonye ngangenzela ukuthi sikhona ukusho ukuthi ngumbuzo esingathi kahle kahle bazalwane mningi umbuzo ukuthi akwesimame ngiyawukhumbula sathi kulaba okhuluma ukuthi abesifazane ngimi waphendula lapho ngathi egroupini ngicela siwukhulumisene ekhaya wathini umbuzo bazalwane wawuphume kuntokozo wawuthombe kwantokozo saphendula sinayo savumelana ukuthi yes I think waphuma kuMama Dlamini wayebuze ngosawesifazane abavumelekile ukuthi khona manumzalwane ngicela awusho ukuthi yakhe beyithini but wayekhulume ngendaba ethi abantu ngoba ngathi ngangitho mina waseyasupport intokozo ukuthi hayi seyikhuluma la ayikhulumela ngabesifazane yazi abantu besifazane yayiwe saze sathi nangephakamisa saze sithi-ke hayi-ke asingayi iyobe senobazalwane okunye nje yikona lokhu sibalekela lokho kwegroupini bazalwane ukuthi kunento ezingeke silekele ngalutho noma ngathiwa ngutshekile manje uyabona futhi nokunye uyodinga umama nombewe wase ukutshela kanje ngoba mina ngosuke ukhona ngumzalwane usongibonile ukuthi njani ngivele ngisho ukuthi abantu besifazane vele abasiyabafundisa ngizozwa lokutshela nje akukho nje into enjalo njengoba ngeke nakavela ngibazana kwenye igroup lapho khona umama engavela asathi amen my pastor ngiyakhumbula ukuthi yadilithwa yimi naleyo message ngase sengibuyele ekuqaleni ngokuthi angisiyeni ipastor ende futhi umuntu wesifazane akasiyeni ipastor ngiko ngidilitha la kule group ngifuna uqhubeke lona moya bazalwane ngovele nje ngisho kanjalo and then ngingakuchaze kanti ubaba usibizo kuzama ukuthi kanti wena ngowesifazane ozocabanga ukuthi ungumfundisi into engekho nje nale ambition yokuba umfundisi. Amen. Siyabonga mama Nombulelo. Ingakho kubaleka ukuthi umzalwane ayifele ekhaya abafundi ayithole kahle lezi zinto abe nolwazi ngoba iconfusion iningi lapha. Manje into ezosilekelela izwi kaBaNkulunkulu ngokusizwa umoya ingcwele. Siyabonga kakhulu mama Nombulelo. Mhlambe ke ngoba siyafunda ngokwezwi kaNkulunkulu. Ya sisasithi khala muzi kancane. Sithi khala muzi kancane. Yes. Uthi umuntu wesifazane ufanele ukuthi angaba yini? All right. Senzela ukuthi uma besibuza abantu sikwazi ukuphendula. Ngoba phela khona abantu abafundile iBhayibheli kodwa bafundela ukuphikisana. Yabona? So ke manje masithatha lo hambo kufanele sibe nalo ulwazi egameni likaJesu. Ume nje. Ya ngisho kwafika ngokusizwa inkosi ngithi inkosi ngisize. Ngimele into yami ngisho ngaqoqela bonke opresident emhlabeni wonke. Bangifake phansi nendawo. Asabi lutho nje. Ngoba ngiyamazi ungakima ngithi yabona. Lento uthe ngakhathazeki izwi alimbulekimi liyongisiza. Yes. So ke ake sibe kanjalo thina sonke. Okokuqala nje umuntu akasiyona inyama, umuntu uyini bazalwane. Ya mase sizwe into ezikamoya kunendlela efuneka siqonde ngayo izwi laNkulunkulu. Ukuthi ngihleli ngihleli emzimbeni womuntu wesilisa. Nawe uhlele emzimbeni wani? Lapho uNkulunkulu wenzela nje ukuthi abantu benzane emhlabeni. Basalane bande. Ya imuthi ngobe leyo. Iswampuso liPaul uthi ke akasekho wani nowesilisa usho kuphi kodwa? Shokumoya akakhuluma entabani. Noma nje basenselo verse abanye basupport indaba yetabani. Alright. Ngiyabonga ma. Ngiyabonga. Ngithanda ukuthi singenze nje la sikhuluma. Yes, sixoxa kanjena. Yes. Umphostoli Paul uyasho lapha naseKorinte uthi inhloko yendoda uKristu angithi inhloko kaKristu bani uNkulunkulu usho ukuthi inhloko kaKristu uNkulunkulu inhloko yendoda
inhloko yosifazane kodwa bese ke akusho umehluko ukubona konke ngoba owesifazane uphuma kuphi kanti futhi nayo indoda emva kwalokho siphuma kuphi ungachaza ukuthi wena lethu akesi ngesikuphike lokho impela inzala bani sikaphika kanjani lokho ba sonke sincelile kuphi bazalwane empilweni kamama manje lento mawusenyameni izonjani bazalwane izodida bathi iqiniso lisho njalo ukuthi owesifazane uphume kuphi ingakho kuthiwa indoda bese kuqedelwa phakathi kuthiwa yini sekwenzela manje ukuhlukanisa umzimba ozokwazi ukukhanda ini igender sekuyigender manje uthi kwazi ukuthi kuzalwane kwandiwe emhlabeni kahle hle mawubona umuntu wesifazane ubona ini ngeke beze bekhuluma bodwa nje na babedlalela nje ethi cha ayikhuluma ukuthi osani madoda bekhuluma nje ngithoba bakhuluma namanje cha kwahle madoda akazi bekhuluma nje kwenziwa yini lokho spirit of power amandla ngaphakathi ya ukuthi uphume kuphi wena endodeni bese lithi futhi size sifinyelele kuphi edodeni opheleleyo into yani le bazalwane yokomoya into yokomoya angazi lento ungayichaza ngithini but umoya ngcwele angayambula kuwe basa sikhuluma iqiniso awuyekho amadoda noma besilisa bawiki kodwa ngeke ngichaze ukuthi kanjani base sikhuluma iqiniso futhi bawekho abesifazane angesi abantu besilisa khona lapha abawiki khona bathi umuntu wesifazane benjani ngikubonile lokho msana by the way ngineminyaka u50 ngazalwa 1975 ngithanda ukusho lokho solethe umuntu angalokho ecabanga ukuthi ungakanani lo muntu leso sikhashana nje ucabanga lokho leso sikhashana ucabanga lokho kwenzakalani ngakucabanga izwi kaNkulunkulu mangiNkulunkulu uyahlanganisa iminyaka ukuthi mahethi ukuthi kushuthi kontezo ukuthi weka manje afethi ayisuka manje kanti ngiyayinyeza mfethu uNkulunkulu ngilethe ngomhla ka7 February 1975 ngiyayinyeza ngalokho yimi ngafethi ngimosa ukuze emhlabeni manje wayengaphumela obani ngila 50 bazalwane yabona uJesu Kristu wahamba emhlabeni neminyaka mingaki But namhlanje simi ngaye ngithi ngokomthetho baningi abadala uJesu Kristu la siyayibonga indaba yakhe asibonge bazalwane so singasabi manje kusho ukuthi yabona nje okay right uma ngabama wave emhlambalazo uNkulunkulu ngoba usho ukuthi umuntu unamahloni ngenwele zakhe ngiyadlula kanjani khona kusho ukuthi unamahloni ngani sefuneka afake njani iyafana lento kusho ukuthi unamahloni ngeminyaka emsolo uNkulunkulu kuthiwa kulethani bese kuba khona abangafikanga leminyaka ngalesikhathi uNkulunkulu afuna ngaso obana abazalwa ngesiza la ekhaya endlini abazalwa ngesikele isibhedlela sina yazalwa ngesisa esikhathi uma wakhe dead yes wahlinzwa wahlinzwa nawe futhi nawe hayibo abantu abadala hayibo yazi ukuthi leminyaka ufika ngayo akusiyona ke la uNkulunkulu angeso angithi inqoba kaSathane yonke le yemsolo inkosi ngesingesi bathini kusho uSathane ufuna ukwenza ini mawukhipha into isikhathi singakavuthwa kuthiwa yini abort yabona elwaneni lapha nasasithi iyaphunza iphunzile yabona imkhuba kaSathane le esibusisweni sikaNkulunkulu noIsrael ayikho lonto leyo umuntu ufuneka avuthe kahle nature ezuma mthi ngiyahelelwa manje ngiyasikwa abese uyibeka ingane yakhe and yonke into ibe right ibuyele esimeni ibe right so but ke senzelwe kabusha manje ngithi haleluya senzelwe kabusha sesidlulelo kodwa sizama ukusho ukuthi laba bakhona la sinengane ezincane kufanele ifunde yonke le ukuthi uSathane yasenza ngaphandle singayi entertain lezinto
owesilisa nowesifazane owesifazane waphuma kuphi endodeni waphuma endodeni hawu waphuma endodeni kusho ukuthi mangibona yena into eyodwa nani okay umuntu umfaniso kabani kaNkulunkulu indoda ifokuze bani uNkulunkulu owesifazane uphume kuyindoda kusho ufana nendoda into eyodwa leyo salona singaloku siphikisana ngayo ke kahle hle abaningi mabebuza lo mbuzo abaningi la ngidlule khona not per se indaba yegender yokuthi ufanele nowesifazane ukuthi abe umholi uma sikhuluma ngokushumayela sikhuluma ngani lapha nangumamesho sikhuluma ngani lapho isiphiwo yabona then bese kuthi ke ibhodi engihleli kuyona eyomuntu wesilisa eyomuntu wesifazane inikezwe amandla athile alimithekile ndlela athile when it comes to ubuholi uNkulunkulu kubeke kuphi ke khona endodeni manje sesibuza okunye kanti sibuza ngenye indlela yabona umfundisi umuntu onjani ufanele nokuthi wesifazane abe umfundisi ithini impendulo why ngoba isiphiwo sikabani ngokuvamile ngesikhathi ufundisa abantu benza njani bayazaleka basizakala bagcina sebethi mina ngizalwe ubaba owesifazane ofundisekile useyazi ukuthi mina angisakwazi ukungena kwiposition yani manje yokuhola yabona ngomthetho befuneka sibuza ukuthi ufanele nowesifazane ukuthi engaba ngumholi manje ngokujwayelekile umfundisi ngomthetho isikhundla sinezwe abantu esazi ukuthi bayini babaholi then bese bakhona lento ke la ngaphandle ye-Roman system yokuthi abesifazane bayagcotshwa bese beqala amabanga bese owesifazane abe umholi usezoqala ke manje uzo-instructor uzokhomanda ayike usephambanisa i-order kabani lapha owesifazane ungakuphi endodeni masushumayelile wafaza ngoJesu basizakala abantu negift but ufuna ukuba yisekuphi ke manje umholi oyini omuntu wesilisa amele ba inkingi lo mbuzo ususela ukuthi laba bafundisi yabona abafundisi abahola amabandla yabona yiko esithi ufanele abe umfundisi because vele bafundisi esinabo labafundisi baphethe amabandla ukufundisa onganabandla owesifazane bahola amabandla abafundisi ibona bahlala kwezitulo esiphambili bamekela namanzi nasofeni yabona baphethe amadoda ngoba sebayabahola ake silande history kancane ngoba siyadlula nje namhlanje sobe sidluliswa nikhona lona uma sibuka kwaIsrael sebonakele amadoda abenaka izinto zabezizwe axabane noNkulunkulu bekwenzakalani lapho bese uNkulunkulu evusa uNkulunkulu akhulume kuphi kwabesifazane bathi masibalandela bebengakaze baze bathatha iposition into abebenza bebedlulisa message because amadoda ashiye iposition then owesifazane bese yokhala uNkulunkulu bese uNkulunkulu enze njani akhulume then bese mawufunda nje na beza ngentobeko beshayekele benjalo emadoda kodwa beze ngentobeko ngenhlonipho nazi into uNkulunkulu ayisho bese ivuka into kaNkulunkulu endodeni bese ibuya kwiposition khona wesifazane owanqoba ikhomanda yempi esizweni esasisibi kakhulu sisatshwa wavele wayidisguise yini ukuyidisguise wavele wayifihla wayeka ukugqokisa kwaIsrael wagqokisa kwabezizwe niyazi indaba yaqala kuyesu ubani yazi awayixoxe kancane so sizana ma uqala uzisho ukuthi ubani
Biya. Hawu soto. Ngayifunda ukuthi lo malokazana wayeshintsha wathi wagqoka-ke lezi ngubo Yesabusho. zesifebe. Noma sikhuluma indaba ezahlukene. Yena kushoyo. Oh. Ushole kaThamara owalala nobabezala wakhe. Usho leyo. Usho leyo wena. Mina ngisho lena ke owesifazane uIsrael wayesonile uNkulunkulu esaba benjani befana abantu abathunjiwe. Right, besaba. Becindezekile bedansela isigini and babevalelwe bengakwazi ukuphuma. Then owesifazane wabothi hayi siyaphela manje wabiza ukuthi manje adaliso wagqoka kahle wayilungisa wakhumula ingozi kwaIsrael wagqoka kahle ngalendlela bezizwe ngiyazi wagqoka amaciki wayilokhu ephophotha wagqoka nje yabona ngendlela azoba attractive ngayo. Then mayifika lapha na kwesilisa lo yikhomanda walokhuza hayi wakwazi ukidla mayimbuka nje sambuka nje wayithanda umthanda besifazana hayi wagcina bangazathi usho ukuthi uyampropose bavumelana kanti ufuna ukungena kuphi etendeni lakhe hayi mase setendeni lakhe ebusuku wathi masebelela bonke abantu athi ukhulekile phela uthola intombi lana hayi ngiyafuna nje bazalwane wathatha inkemba wenze njani washaya ikhanda umuntu osatshwayo ambulala lakhuleke badla bakwaIsrael nemva lokho waphuma abamtholanga then wayimboza kahle isidumbu lapha then ufuna sinjani wethu kana kushaya ngithi nawe umfelokazi indoda yakhe yayisifile umfelokazi esikhuluma ngaye uNkulunkulu so wathandaza uNkulunkulu omuphalelo silelo kwangangeneki lapha namasosho ba mawungena khona abagadile yabona izigaba zogada andikufike kulona commander lona uNkulunkulu amlukhuza lanqoba ibandla likaNkulunkulu mabethi bayafika lapha na usibanani mabethi bavule ukuzana ufike ekhanda lelekude so umuntu wanoba zabani isifazana angithandi ukukhuluma kakhulu lapha ngoba iapocrypha ke angayincoma njengamanje kumina bazalwane niyazazi incwadi zeapocrypha Yes. Baba sibiye kade ngithi ngempela ngoba uyikhotile engathi uyibuka but ngakho ihlangothi ngiyabingelela bazalwane ukuthi awubusazi ukuthi angimina awubusazi ukuthi mhlambe zonke yes uhamba ugcina manje ngasekwenzeka so ngihlolile yebo ihlole izincwadi ngathola ukuthi hayi no angirecommend bazalwane zinolwazi oluhle olumnandi olunye uyaluzwa ngapha leli Bible esiphathayo bathi aliphelele kwathi uyafika ngalena liyapheleliswa so ke uma ulokhuzwa umbuzo nje oqala beyicashe sonke lesikhathi manje masiphuma kanjena so sengihlala nabantu abayifundayo but iconfusion iningi kakhulu and njengoba itheliwe nje ulwazi seluningi zifundwa abantu abasanda kuphenduka badinga i-mentorship yabo manje uthola umuntu uyayithola uyayifunda ziyaconfuse ngempela umuntu bani kabe kabe uphila ngicabashe sibonke phila ngicabashe ngenzela ukuthi silokhu sijwayelana bazalana ngithi njalo uma ulokhu uzozisha ngithi yabona yes buda Enye into engifisa ukuyisho ukuthi aziphefumulelwe uNkulunkulu njengeBhayibheli zona. Zama historical the information historical books but aziphefumulelwanga njengeBhayibheli zona. So azikho inspired by God. ngiyakuzwa baba but i-argument ithi bathi abaningi zinjani ziphefumulelwe now kunezinto ezishaya umuntu ngesenu Israel so ngenkathi uIsrael ona uNkulunkulu bashaya uIsrael wahlulwa mayesehluliwe kwasethatha wonke umsoco onke amagugwana then mase behlola bathola ukuthi uNkulunkulu mayekhuluma ufavor labantu bakaIsrael base beyithatha lezi zinto beyifihla then kwase kuba nabantu angazi ukhona okwalunguze kwiBible College ukuyizwa into okuthiwa khona ama-fathers o Josephus
Ukuzinto kanjalo. Nobani? Labadumile. uJerome. Azimizwa. Apostolic fathers. Kuthiwa ama-fathers. uNkulunkulu mengamvulela lento makuthiwa ama-fathers. Angibathola eBhayibhelini. Bavela labo baba labo. Angathola ukuthi uNkulunkulu mengamvulela ukuthi yini? Ngoba Roman Catholic. Ofada. Oh. Yiba abahlale phansi. Yabona bathenjiwe laba abantu kukhulunywa ngalo nje ukuze makhulunywa ngani nge-church history kuthiwa yini i-church history. Makhulunywa nge-church history uzonikezwa umuntu owabulala amakhono asindisiwe. Uzokunikeza ukuthi kwenzakalani. Bahlala phansi bacubungula iBhayibheli everything ithinta amaKristu. Basebenze njani bazalwane? Bayixova, bayitwista. Balwa nani? Nebandla. Leswaye manje ibandla libona linjani manje? Asihlangane nje bazalwane, sabathe sithi asihlangane. Into esihlabana ngayo yini kakhulu? Shoma kakhulu. Ngiyanizwa manje ethi Yesu. Khona igama ebengilifuna. Ngiyakuzwa ukuthi uma uthi ama-doctrines. Khona igama engilifuna nje bazalwane. Nakho-ke mangosibiye. Sixabana ngani bazalwane? ngeBhayibheli. Because ngeke sixabane ngezwi kabani. Leli eBhayibhelini khona izwi kaNkulunkulu. Bese kuba khona nani futhi? Nezwi labantu. Bese kuba khona nezwi kabantu futhi. Sathana. Kulo ini futhi. Angeke usho phela ukuthi izwi kaNkulunkulu uma uSathane ezothi elinguJesu afika thini? Akabani mawufunda lawo mazwi nje la akabani. Kodwa kuphi kahle? Kodwa manje inhloso yawo ukufaka kona yini? Ithini? Liradical lelo zwi lelo. Kodwa kufanele wazi ukuthi khona inkulumo evela emlonyeni kabani? Kuphi khona? Kufanele mawufunda iBhayibheli lakho uthi yizwi labani leli likaNkulunkulu. Okay, leli yizwi labantu. Leli inkulumo kaSathane. Le yamadimoni. Okay? Right? Lana umbono wabantu. Lana uphefumulela kabani? Angazi mina ngizweni. Okay. So ngeke ubaphikise mabethi lezi ezakhishwa incwadi ze-inspired because ukufunda iBhayibheli uzongencwadi kaEnoch ngegama elithi Enoch. Yes. Angithi? Yes. Uyithola kuphi kakhulu? Kujude. Khona Genesis nakubani? Kujude. NakuJude. So kodwa manje akho details, akho mniningwana ngobani? Siphuma iBhayibheli ke manje the book of Enoch. Then uyalizwa iBhayibheli lithi kunengilosi ezawa. Awunama details aso. Lapho Enoch kwi-book of Enoch uzokutshela ngani ngengilosi ezawa. So uthola ke manje into njengoba ubhuti njena i-historical. Into eyini eyomlando. But kulo mlando lo futhi kunezinye izinto ezithola ukuthi hayibo. Lezi zinto mawilalele le ivela kuNkulunkulu. But ayifakwanga lana. So ke siqhathaniswa yini ke bazalwane? iBhayibheli. Lithi lisho ukuthini igama iBhayibheli? Incazelo yegama iBhayibheli. Ngiyezwa book, khona engifunayo. Basic instructions before Angisoba the acronym like Sushuktin i-definition yegama nje iBhayibheli. Bible. Yes, small vula dictionary. Collection of books. Collection of books. I-collection of books ibizwa kuthiwa yilizwi. Library. Yini le bazalwane? Library. So e-library uthola yonke ini inqoba dance. That's why sidinga abantu bazalwane. Umoya ongcwele. And le library leni collection of books is collect obani. Obani abakhiqi publisher. Abasebenzisi basaba uNkulunkulu. Inkampani ekhipha amaBhayibheli, inkampani nje abanjani? Abantu. And lapha babecubungula ke kuhlale nje njengoba iBhayibheli college ama-theologians kuhlala abantu bacubungula uthini esikhipha yini sithathayo. Sidinga uHoly Spirit bazalwane. Sidinga umoya ongcwele bazalwane egameni likaJesu. Okay. Ibandla lakusasa lesu Jesu manje akabuye. Sisahambisana bazalwane. Right. Awukhombuzo ovuka kulokho engisashilo. Nambuzo. Oh yes baba. Ngiyabonga baba, ngiyabonga. Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni likaJesu Kristu Igama lami uVusimozo kaSibiya.
Ngiyanibingelela ngizozazisa. Okay. Mina igama ngoMutlatsi isibongo ngakamuleki ane. Amen. Umbuzo wami nawo lana ne. Umbuzo wami ulaphana encwadini yaka 1 Timothy chapter 2 ane. Umpostoli Paulus uthinta indaba lana like iyahambisana nalaphana kuncwadi yabaKorinte. Okay, laphana kuncwadi yabaKorinte uthi ewesifazane makathule ebandleni if mangabe ufuna ukwazi otho makayobuza indoda yakhe. Makayobuza indoda yakhe. Yes. Omunye umama uke wanga-approach. Okay. Angibuza wathi iphi leyo ndoda leyo ngoba isetshwaleni athi iphi leyo ndoda leyo ngoba isetshwaleni iyaziphuzela uyayibona. Okay. Na ku 1 Timothy ukhuluma the same thing umpostoli Paulus. Na ku 1 Timothy ukhuluma the same thing ku chapter 2 I think ku verse lika 11. Yeah, ukhuluma the same thing ukuthi ewesifazane imisebenzi yakhe makachubeke ngemisebenzi yakhe njani emihle. Okay. Yeah, imisebenzi yakhe emihle wayimention no Paul uthi ukuthoba nokuhlonipha nokobheya izwi likaNkulunkulu. Umention lezo zinto lezo. Okay. Bese abanye baphinde beze ngalo umfazi umSamaria. Bakhuluma bathi wahamba wayishumayela but mangibheka akayishumayela just wafakaza but basebenzisa lonto leyo but moyezwini ane ilibele ikhuluma ngibuyela kula magama lawo ukuthi it is right ukuthi abathu umpostoli or ubishop ithingathi bishop or it is right ukuthi abathu umpostoli aphathe ibandla or it is right na ukuthi ayenze njani ahole. Siyabonga baba. Kanti kusembuzo kodwa ngithi. Nangu mama nomvulelo mhlawumbe sinikeze impilo. Ngicela ngiyena ke bazana namhlanje ngisalima ngempilo bamzonda bamzonda. Yenzeka kimi bazalwane. Kulombuzo okhulunywa ngasiza uNkulunkulu. Hayi ngoba kunjalo. Mase ngenza so ngathuma ngithi nangifakaza ngithi ngiphozile ngoba ngangiyekele nje ngathi ayi isho ubile indaba evangeli makhe ngiphumule yazi ngishaya umoya kancane ngithi yabo wangishaya umoya ngase ngithi ngishamahlanizo ngibona ukuthi izulu linjani. Bafika la khona ngihamba khona ngiba senhlanganweni ngoba ngiyambona ukuthi ndawo uthi khona uthi sengibona khona kakhulu egroupini. Ngaba senhlanganweni izo into lezo ugender ubona ngokuthi ngakuthiwa ngisomabhizinisi wesifazane yabona masithapha ukukhuliswa usomabhizinisi wesifazane bakhethwa nje town ukuba baphikwe town ngithiwalizwe ngithole kusenabizwa nemhlanganweni emphakathi abantu besifazane afika lapha sathola ukuthi kakhulu umuntu wesifazane kule lizwe la ngaphandle uyakhuliswa yabona wenziwa mkhulu uyabona akusuko nokulingana nendoda bafuna ayidlulile indoda bamane bathi ukulingana no bafuna ukuthi indoda siyendlule uyabona asifika ke lapha ke safunda singena imihlangano sabuzama ukuphela senziwani kwanani kanti ngathi ngiphakathi nendawo lapho ngulahle kulenye ihotela lapha sifakiwe manje akho sekukhulunywa ngalo madoda ngoba amadoda athi abahlubezi kwaseko ayihoma kanti akhona namadoda njengoba nisonke bazalwane kunamadoda lawa afakiwe la kwajena wathi uma khulunywa ngazi ukuthi umhlangano wase ngijika kanjani khona phakathi nendawo ekhaya yazi kanti lana sizela sizokwenzana indoda kujiki lokho wathi amadoda ayifika khona athi hey wazi wasilekelela wema ngoba bonke abantu besibonje amadoda because amadoda kuthiwa mabi kanjani ngizothinta bazalwane
ngathi mangilapho phakathi nendawo wangikhipha lapho uNkulunkulu noma sangibiza bese ngishonile yabona bese ngena kwebhayi ngizibona ukuthi andumhlaba abantu abazibiza ukuthi bakulento kaGender ubafune uyabahalela ngoba kusho ukuthi ufuna uphakama wena ukunika ufuna into wena engasiyo against izwi atshela uNkulunkulu lapho that's why bazalwane babusibuya mina ngilomama othi ngendlela uNkulunkulu angazisa ngayo le ndaba mina ngingufakazi ngevangeli yabo ngoba ngithe uma ngiye ezwini kaNkulunkulu ngacubungula lezi ziphiwo esikhuluma ngazo manje bafumaniseka ukuba kwazi ziphiwo lezi ngokwezwe okanye incorrect ukuphi la sathola lo mpostoli ongowesifazane na phila sathola lo mfundisi ewesifazane na phila but la simthola khona uJesu asi-include okanye uPaula basi-include ila sathi khulekelani isiphiwo sokuthi nenze njani nibe nabaprofeti nonke yabona ngila ngathola khona ukuthi lesi siphiwo ngathi ngasinehlela nonke ngoba sisiza ini ibandla nomuntu ongenayo ufika bone la ukuthi wo labantu baleke ukusho ukuthi lapho uprofeta angeke ngibese kuthiwa ke lapho ngumholi wabaprofeti ngoba ukhona la sithola khona ezwini laNkulunkulu sithola indoda ukuthiwa izele amantombazane angabaprofeti eyibona le ndaba yes baba bathatha amantombazane abangabaprofeti but bebanotata eyibona le akusho ukuthi aba bantwana bebangabaholi na no abangabaprofeti eyibona le even then ngila kwafika khona ngathi kwafika umzala lapho wafika uPaul wamkhunga ukhomba ukuthi uyobona eyibona le nto leyo bazalwane ngilelizwe leli elejenda leli elisifaka umqondo wokuthi bazalwane beside being sina sibonakala singaba ngathi khona into esiyiyo siyiswa usathane kuyeleyo level bengingacela bandla kaNkulunkulu singakhe sithathe le direction abesifazane abazazi indawo lelo lisho izwi right lilo ibhaliwe ephefumulweni Pawulo beyikhuluma wayengumzalwane uPawulo awesho kahle asho bona ezinye izinto uyayifundisa ubaba usibili wabona ezinye izinto angazange asitshela zona abazalwane ngisho ukuthini ke lapho bazalwane ngisho ukuthi uma singamthobela uNkulunkulu akukho kulahlekayo ngoba abesifazana kusho ukuthi bebangasebenzi ngoba ngangena kwenye indawo ngathola ukuthi abafazana abangabaHebheru abebahamba noJesu bebenzani bebakhona phela abazalwane uma kunoba sifazane uJesu azambula kubo but uma zambula kubo uJesu wathi hambani notshela uPetros yes what does that mean umkhulu na abasemkhulu bazalwane but kuthiwa hamba utshela uPetros ngendaba ukuthi akamlalelanga uMaria nayibona indaba akazange amlalele uJesu semkhumbuza noma mbona ukuthi akwalale besifazane wena engibathumeli aningabalalela ngabakholo besifazane nayibona indaba yes bazalwane sithi uthiwa kithi asikhumbuze namanje kuthiwani asibakhumbuza asiyeni ngantobekho emadodeni sithi uJesu Kristu useyabuza akusho ukuthi thina masibe phambili no masibakhumbuze because thina ngoba bese kuthiwa masibakhumbuze sesicabanga ukuthi thina kuthiwa masifona vele sithi basifazane bazalwane mina uNkulunkulu wangitshela lapho wathi lena uyijenda ngathi hawu Nkosi bazalwane kangangoba kumnye umhlangano ngake ngaya kwenye indawo ngathi ngithi ngifuna ukukhuluma le ndawo indaba yabona ngathi ukukhona uMamshabang ngathi nabe bambizile kuleyo ndaba ngathi uma ngifika bazana kuleyo ndaba ngicela ukuthi bathi ngihambisa umlayezo waNkulunkulu ngathi uma ngifika kuleyo ndaba ngathi ngifuna ngibona abesifazane bayasukuma yabona basukuma yabona manje phansi yes basukuma ke bayakhuluma ngathi ngisathi ngilungela sebazongibizwa wathi uNkulunkulu ungasukumi la ngathi mina why okay ngatho ngakhuluma ngihleli phansi yabona phansi kule ndaba ende ngase sengithi uma sengiqedile bazalwane ukukhuluma lapho ngiyambuza uNkulunkulu lena ke wathi uNkulunkulu phela lapha kuhleli mina phansi ngamadoda lawo yabona nansi entabeni nihleli phansi bese umama uyasukuma yema uyabona leyo wangitshela uNkulunkulu I could feel uNkulunkulu ukuthi like mina ngoba khona indawo eBhayibhelini ethi ngithi altari alingabekwa istepisi
kwawona amadoda Israel wayengafuna khwele altar athi aveza ubungqunu bawo amadoda meaning ukuvela kwawo le bahla yabo uma bakhwela ngoba usathane nabona wenzani kwabanje wenza amapulpit abaphezulu kanti uNkulunkulu wayethe ngisho le altar ayingakhiwa izitepisi so that amadoda abenikela angavezi kangakanani ke manje uma mina sengimile amadoda ahleli phansi sengisukumile mina wavela wathi ungasukumile ngahlala ngakhuluma ngihleli phansi ngamangala nami ukuthi kweza basuthi la kunamadoda la Siyabonga mangimbulela. Kafushane nje kusho ukuthi kafushane ithini indaba? Ngiyafisa bangcwele angazi ubani ne-NLT la. NeBhayibheli NLT. Ukhona? Okay, ngicela ungibhekele uGenesis. Genesis chapter 3. Bangcwele lento mama nombulela ekhulumayo iqiniso. Isitha sifake umoya othi abesifazane mabakunqanele ukubusa phezulu kwamadoda. Hayi ngoba uNkulunkulu umuntu wesifazane engamnikezile. uNkulunkulu umuntu wesifazane uyamnikeza umlayezo. Hayi kodwa ukuthi azobusa. Uyanikezwa. uMaria wanikeza umlayezo ukuthi akatshena abafundi sodibane eGalili. Hayi ukuthi wasekuzothiwa ungumpostoli. Cha, wayengesi umpostoli. Wanikeza nje umlayezo lowo. Owesifazane waseSamaria wadibana noJesu wasetshena abantu wathi akezake uzani nibone bathi abantu asisakholwa njengokusho kwakho sizibonela akaze uJesu athi wena usumvangeli akazazi ngiyacela ungivulela NLT chapter 3 verse 17 kunendaba lapha yana kuGenesis eyicase ekhulunywa phezulu komuntu wesifazane ukuthi uyonqanela ukubusa indoda kodwa indoda iyombusa Genesis chapter 3 verse 17 cela ngifundele mfowethu ku NLT 116 Genesis chapter 3 verse 17 116 1 verse 16 oh 16 verse 16 Then he said to the woman, I will sharpen the pain of your pregnancy, and in pain you will give a birth, and you will desire to control your husband. Finish. You will desire to control, which means if umuntu wesifazane esengena umoya wocontrol indoda usuke segitshelwe isitha uma ungcwele makwangena kumuntu wesifazane ngisho athi une gift enjani uyamfundisa ukuthoba asubmit endodeni hayi ukuyibusa manje singenwe lo moya ke ukuthi uphakanyiswa besifazane kuthiwe omama umpostoli umama the prophets the evangelists the pastors umoya wesitha bazalwane njengamanje sizolungiswa la sizolungiswa nangu odadewethu uthandeka bayavangela bathumela umlayezo wenkosi kusindiswa abantu hayi ukuthi sekufanele la sithi ulongana nangu usister evangelist ithandeka sibili yabona no uhambisa umlayezo yes bazalwane njengamanje sibuyela kwi-basic uNkulunkulu ukuthi asibuyelephi lento umoya wesitha lo uNkulunkulu awukhuluma ukuthi njengoba uqale nje wanxanela ukubusa endodeni kuyidlisa upoison uyoqhubeka uyidlisa indoda kodwa indoda izobusa phe kwakho noma ufuna ukuqhubeka Siyabonga. Noma usathane bethi unikeza abasifazana ama-position la ngaphandle. yes Uyabona ukuthi wenzani? Kodwa Kodwa manje sinika imali unika imali ungayikhokhele so langa uzothi wena uzoba usomabhizinisi ubonakala uhambisa lo feminine kuwena empowerishwa abesifazane ngemali abangayibhadala eqhamuka you will kusathana desire so that bazoba batshela nabantwana babo ukuthi funda wena uzozimela ungazonqika endodeni igama likuthini lelo yazi imvelo nje bazalwane lana sisemakhaya ngiyeza kubhodi nokusisa okay ma la emakhaya nje la
la ekhaya ngizela khona la phesha khona umuzolana laniphuma nobuya wasibili Thina basikhombile. balikhombile ya ngizala la bazalana lapha phesha kuba kuthiwa sesivithini sesibili nje kwakulesivithini isihlahla esikhulu induna amaphoyisa nenduna bebanjwa amacala lapha uma behlangene amadoda nabesifazane bengibuka ngisekhaya uma bezohlangana indlela esintwini nje indlela nje abeza ngabe esifazane uqhamuke lapha namadoda amasehleli ekhokho umbone ukuthi bese behlala lapha kude bathi khosololo phansi uma kufanele bakhuluma basukumi baguqa amadolo nakhona bakhophozele isintu then lo muntu uzosintu kanjani umuntu efica lapha mina sengi yabona angithi ke align manje ngithi but asisho ukuthi shona yakho basifakazi. Yes. angithi Akusho ukuthi asifakazi bazalwane, akusho ukuthi imisebenzi kaNkulunkulu asiyenzi. Yes. Ngoba ibandla abazalwane kwaqala ngabapostoli lalingihamba ngabo abesifazane. Lasisho njalo bakhumbuleni ukuthi sashokuthini. Onomunye njengoba ngithi ngake ngamuzwa wathi abesifazane bebenzani lapha abapostoli bahamba. Abesifazane bebathatha impahla zabo bayoziwasha. Yabona? Babuyise la bakhona bagcoka batshintsha bona bayowasha babisa ukudla balethe. Yabona khona yoko wayisho ukuthi bakwenziwa njani vele umsebenzi lo mkhulu bazalwane nasi ngathi sithatha lo msebenzi lo ungasohlula kwathi ukhuni lokho bazalwane sikunikwa uNkulunkulu kunakekela indoda into enzima sifunane kanye into ukushumayela nokuthi uholi bakhe ukhaya Hallelujah. okay ngicela ukuthi akhulume kade phambisile usukhohlewe Hayi no. igama nesibongo uNkosinathi wakagumede. Cha. Impendulo sebevele bathatha konke okuyikhona. Ngifisa ukusho ukuthi konke abakushoyo abazalwane kuyiqinisa sikhatheni serious khona sizombona uNkulunkulu. Ngoba konke okusezwini kunguyebo futhi kungu-amen. Yikho kumele silalele khona okusezwini then amaphupho yomuntu alale ebusuku avuka aphuphe kwesinye isikhathi. NoSathane uyafika ngephupha kuphambanise ngalo uphambane nezwi. Cela ukubuza ukuthi ubani inkosi omkhulu wena iphupho nezwi likaNkulunkulu. Eliphikisa lokho okulotshiwe. Angumelo wesifazane. babusindoda Siyakwenza ke thina ngene ukuthi noSathane ukhona la emhlabeni vele ukhona la. Ukhona lo moya lo ukhona ishilo nje ngoba seFeso asibambananga nagazi nanyama lo moya ukhona uyasebenza kusuka emini ntamba uyasebenza so uyakhona ukumshintsha umuntu noSathane uyakwazi ukuzenza ingelo sokukhanya uSathane straight uyakwazi ukuyishintsha yena kube ngathi umoya kakhulu so uyala uSathane ulwa ngazo lezo zinto umuntu athi hayi ngibambe khona kanti cha ngike ngalinganisa nesambulo samba nje endleleni ukuthi encwadini yesambulo khona isile saphuma khona sasinezimpondo zewundo uma sithola ukuthi leso sili sona esadla ibhiza yonke isona esaba namandla kakhulu ilese sokukholwa ngoba sivele sithi sibambile kanti cha sithi siyakholwa kanti cha sesiphambana nenhlando kaNkulunkulu okulotshiwe lithi iBhayibheli masingasusi futhi asikwazi futhi ukunezelela manje thina siyasusa ngemisebenzi yethu futhi siyanezelela ngemisebenzi yethu siphambana nentando kaNkulunkulu kwakubukeka kuyiwundi kodwa kungasile kubonakala kuyimpondo zewundi kodwa la udrag emzimbeni kanjalo uSathane uyayifihla vele ngalendlela avela ngayo yebo ngegama bayofika ngegama lami yikho nje hayi siyabonga siyabonga Gumede siyabonga ngiyabona izathi ziyaphakama khona wesesithathu bese ngeza kumama ngapha khona bephamisela lapha usisi Seconda lapha umama yes lento leya namaqala ukukhona kwaba lento ukuthi ke abafazi abadilike kulpita abafazi abadilike ngoba ngangena mfundisi ngichaza ukuthini because abantu bakhuluma izwi lakho baletha abantu enkosini kwaba ukuthi ke uyachaza kumoya ongcwele kahle kahle ngempela le nto the spirit of homosexuality you know uSathane ufuna ukuphambanisa yonke into indaba kaNkulunkulu ukuthi ke umuntu wesilisa uNkulunkulu umuntu wesilisa umuntu wesifazane bla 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 so usuke
ufuna ukuthi aphambanise yonke leyo nto as well as with i-world system uthola ukuthi-ke abantu besifazane kakhulu banikezwa lawo maphathi amakhulu ukuthi-ke ayi akambusi umuntu wesilisa kurong yonke le nto leyo but thina sikwazi ngoba sesingene safundiswa kanjalo kwamina ngisasele ebumnyameni bami ngakule umuntu wesilisa nje ngangibone ngathi it's nothing ngingamhloniphi understand into kanjalo so and vele ngangiphinase ey'ntweni engizenzayo ngibo umuntu ophumelela kakhulu because vele usathane uyayenza leyo nto ukuthi yenzeke up until-ke ngasengize enkosini wangifundisa ukuthi umuntu wesilisa uyahlonishwa kwakhani ngiqala ngikwazi ukuthi kumele ukuthi umuntu wesilisa ngimhloniphe ngimthande hhayi akayona lento engiyicabangayo uyabo uyinto enkulu kuNkulunkulu futhi uma sengiphazamise lokho sengiphazamise imiso kaNkulunkulu. Hey siyabonga mangcwele kuyalungiswa. Kuyalungiswa. Ngiyakubona bhuti ngizoza kuwena baba. Ngicela ungeze umama laphana. Nginibuka ngokulandelana. Amen bazalwane umamgo khola ngiyavumelana nosisi Umama Nombulelo. Oh, open eye. Okay. Ndodakazi kwena. definitely I know everything. Kuphakamiswa umuntu wesifazane namhlanje in the name of feminism. Yiyo yonke Into kaSathane. okay cha ngifuna nje ukuthi-ke likhona izwi elithi abesifazane abafundise obani angazi ukuthi ubakhona abancane Thithu. khona nkosi yami Ukuthi-ke sifundise besifazane. sifundisa bani Hayi amadoda. Hawu, why? Naye iyalalela Hayi siyabonga. amen Kuhle bakhuluma besifazana ngithi. Ngoba isazathi ithi sitendezela. All right. Ngingakezi kwena baba. Ngikhuluma ngendaba ukuthi igama lithi iBhayibheli. I-collection of books usho njalo ngithi. Yebo. Ngase ngithi uma kuyi-collection of books kusho uthini lokho? Library. Ukhona wasitholela mhlawumbe? Ubani one dictionary? But phila awunawo? Dictionary. Ugugula awunawo? Unedatha kakhulu. Oh. Akekho ukucheckile ukuthi ukhona nisikonfirme. Akekho. Ukuthi ngisenza ama-version ahlukene ngakuthola nami kuchazwa kwenye ilokuzana iBhayibheli. Ngisenza nama-dictionary ahlukene. Ayike asiyeke-ke uma uthi akutholakali manje. Sekuzoba i-homework yini, yes. Kodwa-ke Ikhona kutholakala lapho. funda baba. Ithi ku-dictionary inoun ithi number 1 the Christian scriptures consisting of the Old and New Testament bese kuthi a definition number 2 mangabe ukhuluma nge-informal definition it's a book regarded as authoritative in a particular sphere iphela lapho. Okay. Ngicela ukufunda lena. Bible, the English form of the Greek name Biblia, meaning books, not book. What? Books. Mase kuthiwa books usho ukuthi incwadi enjani? Right? The name which in the 5th awethu sonke bazana udinga amanzi. Awethu sonke udinga amanzi futhi. Akubekela umuntu lapha phambili kuphela. Hey, leyo mkhoba leyo. The name which the 5th century, the 5th century. In the 5th century. Unyaka 500. Unyaka wesingaki? 500. Unyaka wes-500. Kusuka kuphi? From Uzalwa kaJesu. kaJesu. Ngiyabonga baba. 5th century unyaka wes-500 uJesu azalwa. Began to be given to the entire collection of the sacred books. The library of divine revelation. The library of divine revelation. The name
Bible was adopted by Wycliffe and came gradually into use in our English language. The Bible consists of 66 different books composed by many different writers in 3 different languages under different circumstances, writers of almost every social rank, statesmen and peasants, kings, headsmen, fishermen, priests, tax gatherers, tax makers, educated, uneducated, Jews, Gentiles, most of them unknown to each other, and writing at various periods during the space of 1,600 years. Sorry, ma. Ushaya ku-library? Khona ukutholile uhlokile? No, actually, but it just confirms Okay. the collection of materials. The collection of materials. Yes. Athi uzile uthi kwa-collector iy'ncwadi ezapho labantu abahlukene ekhathini ezahlukene leni ezahlukene bey'gaba ezahlukene abafundile abangafundile abaprofethi o-headsmen abelusi abantu abahlukene lana bazalwane. So you need to be spiritual. Umoya ongcwele akusiza ukuthi isikhathi ekhuluma in that particular group kwakwenze njani. Siyabona. Okay, bodi wena ulandelako. Sanibona bazalwane. Igama lami uSithembiso. Ayisengwana ngashaya uvalo mangathi mina ngikhulumi. Kodwa hayi nami ngibeka nje uvo lwami kuyo yonke lento egcina isixabanisi sabazalwane. Ngicabanga ukuthi konke okunye okudala lo ukuthi masikhuma ngokukholwa noma ngokusindiswa inyama siyishiya kakhulu ngaphandle ekutheni sithi singabantu bakamoya kanti kwayena uNkulunkulu akayishiyanga inyama kulungiswa yona le kodwa ukuthi ingabusahamba ngendlela zayo yenze kuyintando kaNkulunkulu ngalendlela zonke izinto mawuthi uyazizwa ziseBhayibhelini ukuthi abantu besifazana abathobela amadoda nazo zonke lezi zinto ezenzakala nomthetho ukhona kodwa kusokuthi kuba umthetho mangabe umuntu engenaNkulunkulu khona phela mangena uNkulunkulu angithi wenza ukuthi wenza intando yakhe nje ubinjani ngalendlela ukuthi ngicabanga ukuze kufika nalapha ekutheni ebudodeni opheleleyo wonke umuntu uba indoda opheleleyo umuntu kamoya kodwa umuntu mase endodeni opheleleyo kamoya ila akwazi ukuthi enyameni kwenzeke lokumele kube uyibona ngalendlela ukuthi even owesilisa mhlawumbe seshintshile seshintshe sezenzo wesifazana mase fike ebudodeni opheleleyo uyaresetheka automatically abuyele kulento uNkulunkulu enyameni ayimdale kuyo. So ngalendlela ukuthi zonke lezi zinto even umthetho angithi umthetho hayi ukuthi uNkulunkulu uJesu onqamuka kodwa wawugcwalisa ngendlela ukuthi umuntu owenzayo akasenzi umthetho useyakholwa umthetho usuyazenzakalela uyawuthanda ngoba umyalo kaNkulunkulu. So ngicathi lonto ilahleka lapho ekutheni singagcina sithi abantu besifazane benzani kodwa make safika ebudodeni phela ukumazi uNkulunkulu ukwazi okuyicebo lakhe ayekwenzile wasekuqaleni. Ngiyabonga baba. Ngicathi lokuyinto ekanjalo bese mina kuba engicelayo ke nami ukumbuza ukuthi umyalo oqala baba iwona ongihlupha kakhulu ukuthi sithande uNkulunkulu ngoba phela iyona into engicathi make sayibamba kahle akukho okunye ongasisenza ukuthi lokhu siphikisana kunje ngoba ila singaba moya munye noNkulunkulu senze ngoba siyamthanda ngithi. So ilapho igap ela ikhona kumina ukuthi simthanda kanjani. Ngiyabonga baba. Ngicela ungikhumbuze masilokhu siqhubeka sibuyele kahle lapho sivula amavesi akhona. Khonto eyishilo nizile ukuthi sifinyelele edodeni akusho ukuthi uzoba yini indoda la emzimbeni kodwa kusho ukuthi wena njengomuntu wesifazane uzokwenza njani uzokwenza lokho uNkulunkulu akumisela khona kusho ukuthi usupheleliswe ube umuntu wesifazane ngokwecebo likabani then usufinyelele kuphikela khona uma indoda ibisisitabane iyabuyela ekutheni ibe indoda ithatha iposition yayo. Ngiyayizwa lento bazalwane bese sihamba ngani-ke lapho ngomoya kaNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu ubani olandelayo nazi inkenge encane. Igama lami uTsidi Thidi wakwaNdlovu. Angithi kuthiwa wonke umuntu emhlabeni unesiphiwo. Okay, umuntu wesifazane kumele ngi-understand ukuthi vele kumele aphathe umuntu wesilisa kodwa umbuzo wami uthi kusho ukuthi umuntu wesifazane isiphiwo sakhe ukuthi agade indoda ayiphekele ayiklinele. Umbuzo omuhle sisi lo. Umbuzo ushakho njani? Uzophendule umama nombulele.
level lokuthi njengoba amadoda akakumele uphendule indoda ufuna uphendule ingqini yebo ku-right nje vele kulokho thina uNkulunkulu sibekele lokuthi kahle kahle bazalwane masikwazi nje ukuthi uNkulunkulu uma enze umuntu wesifazane bese afuna ukwenza umsizi wakhe umsizi wakhe uNkulunkulu yindoda shuthi asinazo thina amantombazane abantu besifazane umsebenzi loyo ukusiza isona sipho angibeke lapho accepta lesi sipho sinukhulu mntanami yoho usiziweka uNkulunkulu upheleliswa-ke ukwedodeni njengoba sasho ngifika edodeni uphelele ngoba kwasona ngangasenzi offline angikukhoni futhi uba ngenayo uKristu angekhe ukukhole ngoba kungumsebenzi omkhulu kunzima ngipheleliswa ukubona ngoKristu uma kafika ngomoya wakhe sengizokwenza lo msebenzi wokumsiza uNkulunkulu ngalo babo la phambi kwakhe ngale ndoda la phambi kwakhe kusho ukuthi if kuwukuthi awufuni umshado ungashadanga futhi uNkulunkulu uJesu uzowenza Ngicela uphendula lapho. Mphendulele baba. Sesimo. Ngizoweza ngokubona. Uhlelo kaNkulunkulu luthi ekhaya ingane mayizalwa unobani oyinhloko ekhaya. Ubaba uyikhulisa ngokusaba uNkulunkulu ingaphansi kabani? Iyoze futhi ishintshe ukuphathwa ubaba ngoba isiyaphi? Maye emshadweni isiyaphansi kwani manje? Ilapho nje. Mawubabe engakholwe ngekho then ebandleni ubaba umuntu umholi ubaba wani lengane bayini ngaphansi uba umntwana so ke usho ukuthi nje kumisa uNkulunkulu nje kanjalo asikwazi ukukuviolate ukuthi ke nangu noSipho ngimzela yabona sukuma simba as long as engaphansi kwambazalwane mawuthi ugugu yogugela lana sinodade wethu lana uzothi 44 kulonyaka saphumile wow sekhishini uyasiza uAntu Jaba udade wethu sibathathu so una 44 umuntu una 44 usemdala kusena ingane 44 kulonyaka but uba abazali sebashona usele nobani manje nobhuti omdala ukhona omncane usele nobhuti omdala nje manje irresponsibility yami mawukukhona umuntu ofuna ukumthatha usengomkhipha mina yingakho manje ngibamba ngiyamnjani ngiyamnikezela then nanso ke manje inhlobo yakho yabona indoda mayifundisekile ke isizoqhubeka nayo futhi imphathe ngokabani ngaNkulunkulu naye mayifundisekile futhi usezoqhubeka manje athobe phansi kwalo nto i-order kaNkulunkulu injani injani ngiphendula invest yabo kakhulu maye ngekho baba kukhona ibhoti ungaphansi kabani mawubaba esekhona ngaphansi kabani then up until ube khona ke okuthathayo ukuthi akwenze unkosikazi usuba ngaphansi kwakho kunjalo nje kuyoze kuye inkosi uJesu ubuthayo futhi kuze kube phakathi maphakathi ungenayo baba ungenayo bhuti ungenayo umholi mhlawumbe umfundisi Konza usukukhonza phi kanti? Konza bona konza phi kanti? No, but kunento Siyenze sibazalwane. Siyenze siphambe sithi. Singesishishi. Sibonakala singadlali ngesikhathi. so nje nganza kwethu kunento njena efike isishaye thina sazi ukuthi wonke umuntu kufanele ashumayele kufanele aprofete kufanele awulande imphefumulo yazi ukuthi bafowethu lithi izwe lenkosi
baningi abesifazane yabona kodwa wena wehlukile kunabanye abanezinkonzo kusho ukuthi umuntu nomuntu unenkonzo inkonzo hayi ukuthi uyozishumayela yazi ukuthi unganikezwa nje inkonzo ukuthi wena nje ekseni ube nedesire ukuthi nje uzihalele igceke inkonzo yakho uma ungayenzanga kube sengazathi awenzanga lutho uyabona udla isono kuthi ukuthi nenkonzo yakho yokukhuleka yabona uma nje lento yokukhuleka ungayenzile yabona kube ngazathi awuhambanga wayokuhloka manje thina inkinga yethu sazi ukuthi ukuba kwi-front kanti bazalwane yabona nje kunomuntu oyi-intercessor umuntu oyi-intercessor akadaleli ukuthi ahlale phambili uyazi ukuthi kuhlala lapha phansi ecansini ngeke umuzwe futhi ebhobhoze ebangumsindo la kuthola ukuthi kodwa udiga down alwe nesitha umlayezo ibandla liudle ekwi-intercession sithi siyolala kuthothi yena kalala kuthothi njengoba sikhonza kanje kuthothi wena ije nithulele kanti yena usemsebenzini manje inkinga yethu wonke umuntu ulahle inkonzo ayinikiwe wafuna le angayinikwayo uba kusibiyi uthunywa ukuthi akuphunywe emotional system usuyayithola lento ukuthi okay kuyaphunywa emotional system unikezwe wena ukuthi intercede thandazela baba usibuthi lento akayishumele ngesibindi kodwa manje awusayithandazeli wena umlilo ubaba usibiya uyibhodo uphethe umlayezo okufanele udliwe yithi sizowudla kanjani wena ungathandazi nansi iproblem yethu lithi sibenkosi abesifazane abafelokazi bamisela ukuthi banxuse umsebenzi wenkosi kodwa namhlanje bafuna ukuma phambili bashumayele azothi umuntu azosipostela ukuthi yena indoda yakhe yashona nini ashumayele abona yonke lento akushona zonke insizwe no mzalwane unikezwe inkonzo kodwa ubuye unikezwe inkonzo ukuthi abe admin ukubheka inhlelo zesonto yabona ukuthi nje basana kuhlangana kanjani usoze umuntu unikezwe inkonzo yokubheka abantwana abahlwempu awunikezwanga abantwana kodwa bakhona la enhlanganweni abangabazi abazali unikezwe leyo nkonzo hayi ukuthi uyoshumayeze cha unikezwe nje ugona ingane thatha ingane iqhukule igona uhambe nayo yabona inkonzo leyo amen umsebenzi amen ngenxa yesikhathi insuku zinga ngicela ukuthi nisho bazalwane nina ushilo mama nombelele ukuthi ke khona izinto kufanele siqale ngazo sibalekithasa ngithi bazalwane ngiyabona ukuthi isikhathi sokusiqale kakhulu mase ke ukudela konke kusisiza lapho usiza ukuthi ke mase sila ekhaya abafundi sikwazi ukuba nesikhathi siyabona lapho